everyone, welcome to Bambata Kamanza TV. I'm here to update you on what was happening on Umkhokha the case. Wayizolo ngomhla ka-6 January. Kusabathenjini bakithi bonke basenjabulweni. Angithi lento yokubuya kwabazalwane akukho lapho ingaxoxwa khona. Ixoxa ngisho emsakazweni imbala. Uzamcolo wezulu uze uyasho ukuthi nosopolitiki bashilo ukuthi lena isign yokubumbana. Hallelujah Mvelase. Bampraise noSiphamandla bakithi umalume wakhe kanye noma wakhe. uDifa ulalela umsakazo lana ukuthi abazalwane babuyile ebandleni. Kanti futhi bashisa ngisho lemjudiya ebebekhonza ngayo kakhulekani. Kanti nangu uMamzoba emva kwakhe uphethe inkomishi yeti akabangeseze eduze kwaDifa emva kokuzwa umsakazo ngoba uvele wagana unwabo. Kanti futhi uyamazi umnyeni wakhe ukuthi bezombhuqa ibhadi. Wabonga bakithi uDifa ebonga uMvelase ngobumbano. Umkhandlu ulekelela abazalwane ekushiseni imjudiya lena phela ebigqokwa kakhulekani. Besho khona ukuthi uMvelase akabakhulule kumoya wobumnyama abafake kumoya wokukhanya njengoba sebeqaqekile nje kulamaketanga esonto lamanga. Washo bakithi uSixembe ukuthi uMthembu engathi ngabakhanyisela ohambeni lwabo olusha. uGatsheni ulalela umsakazo lapho uyasho umsakazo ukuthi amatafula abheke phansi esontweni lamanga. Lelo sonto lamanga ebeliholwa uyena phela uNkosi Ngiphile Ndlovu. Kangangoba abazalwane sebeshisa ngisho imjudiya yabo. Kanti kusenjalo uNdlovu elalele umsakazo wangena amakhosikazi akhe athi ayamduduza ukuthi angaphatheki kabi. Bona bahlezi bese sayidini lakhe. Wavele nje wathi uGatsheni banamanga bayapretenda wabashiya kanjalo. Ulwazi uxoxela uma wakhe ukuthi ngeke esaya ukuyofunda eCape Town. Usecabanga ukufunda lana eKZN njengoba esekhethwe njengomholi wamakhosana ebandleni. Akusamele aqhelelane nebandla khona ezokwenza umsebenzi wakhe ngendlela. Wajabula bakithi umakhe esho khona ukuthi usecabangisa okomholi. uGabisile uyathandaza abakithi utshela uMvelase ukuthi ngeke saphinda ukucela bandla engamjezisi into ayenze kagodwa. Naye leyo nto kwakuyiphutha Nkosi yami. Washo khona ukuthi uMvelase ucela asule yonke into amnike impilo entsha. Uyamthembisa ukuthi angeke esalenza elinye iphutha. Uzohamba ekukhanyeni kukaMvelase esho khona bakithi ukuthi uzokwenza into esho uMvelase. Kujatshulu kaMaphalala uMazungu usho khona ukuthi bazwele abazalwane befona ngabanye emsakazweni besho khona ukuthi uMvelase wenze njani ukuze abuyise izimvu zakhe ebezilahlekile. Kuthe kusenjalo kungena uSibusisa ambuza uMaphalala ukuthi ukuzwileni lokho bakithi ukuthi amajudiya abuyele ekhaya. Waze washo khona ukuthi yena noNdlovu noMamzobe basazovela obala njengezingqazesele. Wavele wabanda nje uSibusiso ethi akazi ukuthi baba wakhe ukhuluma ngani. uSifocibo ngale ndodana yakhe ngesikhundla esithole ebandleni. Usebenzela uyehlu yenyungu wafunga uqhatha uhlanya. Kusenjalo kwangena uMazimande wamtshela ukuthi ufuna usizo lwakhe. Wabuza uMazimande ukuthi kwenze njani ngoba uyambona ukuthi akusiyena lona amaziyo. Wase washo-ke ukuthi akekho right ukucabanga le ndaba yamalobolo ukuthi bazovuma yini njengoba imali incane nje. Waze washo khona ukuthi ufuna ukushaya ishoti yotshwala. Wathi uMazimande akathandaze wala waphetha usebenzele. Waze wambuza uMazimande ukuthi ukhethani utshwala nontombi. Nebala wakhetha isinqandamathe sakhe. uGabisile uthenga ama-pregnant test amaningi ngoba nakho akakholwa ukuthi usithwele. uDifa ungena e-sitting room ufica uMamzoba usihlalele nje. Ambuze ukuthi njengoba ehlezi akukho yini okubalulekile okumele ngabe uyakwenza. Ambuze uMamzoba ukuthi okunjengani baba. Asho uDifa ukuthi ukushisa umjudiya wakho. Esho khona ukuthi uMamzoba yena akashisi lutho. Okuyilapho amgagule khona ngegabi esethi nje Thenjiwe Mzobe, awuboni yini ukuthi izimvu zikaMthembu zonke sezibuyile ekhaya? Hawu waziphendulela uThenjiwe emtshela ukuthi lezo zimvu yilezi eziwiki. Washo khona ukuthi yena ukhonza umkhululi weqiniso okuwukhulekani. uGabisile uyakhala bakithi onke ama-pregnant test athi ukhulelwe. uDifa unika ulwazi umqhelo njengomholi omusha wamakhosana. Yeyi isazodlala ifilimu. uMazungu
ubukeke engeneme sidalo nomdlandla wokugoqoza ipapa akusiwo lona anawo. Kungena ophala lo ayibuze bakithi imanzi yakhe ukuthi kwenzenjani, asho ukuthi leli khaya uyalisaba ngoba uSibusiso njengoba engekho nje ngasimba ucabanga ukubabulala. Amtshele uMaphalala ukuthi angaphatheki kabi, yena usenamandla angaphezulu kwakaSibusiso. UGabisile ungena ekhishini ugqoke uphoroneka ngaphansi wafaka ijezi nangaphezulu ungafunga liyakhithika. UMaMzobo uyaxoxa ukuthi kungani uGabisile egqoke kanjena ekubeni kushisa kangaka, aqambe amanga ethi izingubo zakhe zingcolile. Ekubeni untombi kade ewasha ekuseni kuthe kusenjalo kungena uDifa uyagiya uyajabula uphethe nepheshana elishoyo ukuthi uGabisile uthathiwe eKing Cetshwayo University futhi uthole i-scholarship. Wajabula uDifa bakithi waze wagiya wabonga uGabisile ngokumenza umzali oqotho. Hey, kazi iyozala Nkomoni. Ngiyayibamba lana, ungakhohlwa ukucindezelela i-notification bell, usubscribe noma ushiye umbono wakho. Bye.